ngento bengithi ngizama ukulungisa kanti mhlawumbe sengigxoba amakhona abantu abaningi abathanda umthandeni. Bafethu, umthandeni weganga. Umthandeni akawuhloniphi umsebenzi. Njengoba lapha kwi-Mother of All umthandeni ukhokhelwe imali yakhe. Njengoba eze lapha kwi-Mother of All. Umthandeni unikezwe isikhathi sokuthi aperforme kwi-Mother of All ngoba ubengekho kwi-top 30 abantu abebevota abakwi-competition ubeyi-guest. Onke ama-guest ebeperforma phambili ngaphambi kokuthi kuqala abantu abakwi-competition. Umthandeni benikiwe isikhathi prior ukuthi uzoperforma ngo-7 ukuze 7:15 kuzoqala abanye abaculi. 7 benikezwe ukuthi uzoperforma ngawo. Ewazi kahle lo 7 lo. Akasigcina isikhathi umthandeni efonelwe umthandeni belokhu bethi baseduze kuze kuyoshawa 9 2:09 umthandeni bengafiki. Yazi yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Make kwaqala number 30, unumber 30 uzoqala ngamavoti akhe kushiya ukuthi mangaka, kulandela u29, kulandela u28, kulandela u27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kumthandeni ngo-9:30. Thunyela ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition. Ngoba uzanyiwe yena wangatholakala bengasabambe incingo, ayekho into esoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa imoto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anelabona ukuthi bayahamba laba ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no DJ wakhe. Bafika baxosha u-DJ olapha e-stage, bafaka ingoma yawo bangene ngenkani, ushawa siburuke wabo. Ngenkani kuphi khona kuphi ngoba nithi bevalelisa nje ebevalisa ngoba kuvalwe umsindo lapha obengaka perform ubesashaya usiburuke nje bengaka perform lutho ngoba sekuthiwa mina ngimphuca umic esevalelisa bevalelisa ini ebefaka oba stage yindaba engawuhloniphi umcimbi umthandeni kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhisho lapha umdlalo kuyena kuyoze kube nini enabukeliswa umthandeni ebheda nimvume ebheda umthandeni angimzondi mina Married Nation angiwazondi mina umthandeni ukhulele kimi ufikele kimi kwesimanzonzo umthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibaleka lodakeni uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini umthandeni ezezwakala okhozini uZimiphi lo ngimzondelani wangidlelani ngoba ngisho ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani angazi ngamzonda umthandeni mina ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angazi ngamzonda mina umthandeni kodwa umuntu mina mengibhedela ngibhedela nje anginabukela isilutho nje umcimbi ubuhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into kuzoqhamuka yena uzozenza indlondlo kuphi khona uzozenza kuphi endlondlo kuyoze kube nini egibela phezulu kwamakhanda abantu umthandeni enconywa thiwa inkunzi awuthi namanje thiwa inkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena trenda ngani ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ukuthi ifuseke ukuthi benginyanyile ngiyaxolisa ke ngokumthuka kodwa benginyanyile angifuni mina umfana ngigibele ekhanda sidalo sami nje mina umfana nje angigibele ekhanda nje mina kakhulukazi ke okhuliswe yimi umthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi angifuni mina abantu bangeyisi angifuni yonke lemkhashasha yenza lapha ukusa ukuthi ngixoxa uDJ simqashila afako wakhe amsuse lapha afako wakhe ngobani kukuphi lapha kwamanqele lapha ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi umfana ngoba uyinkunzi kubo hayi emsebenzini this is business siyasebenza angimzondi umthandeni anginandaba futhi nabangangithuka like a competition guys ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete uyabeya bonke laba bantu esebeperformile bayahlanya emakhanda yena yedwa nje ophilayo really guys ngoba nakho hayi leli mama leli ke liyabheda vele uzimdolo unjena nje ngabe ngcono bayambulali NIU umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu angifuni siyasebenza thina sinesonto singalali thina sisebenza lo wamcimbi njengoba niubona uhleleke kanje ya sizokoniwa umfana oyedwa
Okay lawa madoda lapha estage athula umfana eseyisa. Hayi ningazodlala nini. Hayi ningazodlala nini. Ningazodlala. Ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu. Asidelele. Ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ubebheda UMthandeni ngalento beyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwecompetition. Ebebheda. Akahloniphi abanye abaculi, akahloniphi ibhizinisi akulona. Njengoba silazozama ukuthuthukisa lo wamculo. Makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazi insizwe. Nabancoma ukuthi bazi insizwe. Hayi guys. Ngiyaxolisa mina manginonile. Mina I'm sorry mina manginonile mina. Ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda. Kimi isukubheda nje. Anginandaba noma uyinsizwe engakanani. Awubheda uyabheda nje. Uyabheda UMthandeni uyabheda. Mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi lo ya. Asizile ukuzodlala lapha nathina. Thina sawufela thina lo msebenzi, thina sawuthukelwa lo msebenzi lo. Thina sibuya kude thina noMaskandi. Abafana bafika izolo. Hayibo. Kahleni nini? Ngixolisa manginonile.